hlala kimi nami ngihlale kuwe. That is my prayer. Ukuthi nje Nkosi hlala kimi nami ngihlale kuwe. Uyabona ukuthi into yokuvikeleka kwegama lapho ivele izenzekele bazalwane. Makuwukuthi nje Nkosi uhleli kimi nami ngihleli kuwe, ngeke igama lingcole. Awu haleluya. Thandazo wami thandazo wami iwo Nkosi iwo Nkosi. Thank you Lord, thank you Lord. Thandazo wami iwo Nkosi Ngizothula bazalwane isikhulumo esilandelayo. Siyabonga kakhulu Bishop, siyabonga kakhulu Sodiza ngezwi likaNkulunkulu nangomyalezo nje ocacileyo oqondileyo. Ngivumeleni bazalwane ngithule indoda kaNkulunkulu ezozala ngaphambili izokhuluma nathi. Indoda engikholwayo ukuthi uNkulunkulu uyivusile for such a time as this. Abantu uNkulunkulu abavusayo ubavusela i-assignment ethile. uNkulunkulu abantu abavusayo bavusela i-assignment ethile. Yingoba kusuke kunesikhala sibonayo ebese vusa umuntu amfake kuleso sikhala. I believe ukuthi le ndoda kaNkulunkulu eza la ngaphambili uNkulunkulu uyivusele lesi sikhathi lesi. Sike sakhuluma nabanye abafowethu la ngaphandle sixoxa ngalomjaho we-relay ukuthi osuka kuqala ugijima ethembelo azonika yena ibaton aqhubeke nayo. Laba bantu ke bezwe laseJamaica lapha ngasekugcineni kunomgijimo obizwa ngoUsain Bolt. Uya bagcina ngaye lapha ngoba bayazi ukuthi i-relay ifika kulo ebese ifika kulo yena agcina bazi ukuthi mike yafika kuye akekho umuntu ozokwazi ukusondela kuyena. Uyo bekwe ekhaleni lempi ukuthi masigcine ngalo showcase. So abantu babekwa ngokwama assignment bazalwane. Ukuthi uNkulunkulu lona amdesign. Uyabonga besho Bishop ukuthi uDavid wake wavikelwa kukhona i-assignment eqondene naye ngqo. I believe this man of God bazalwane ezala ngaphambili uNkulunkulu umvusele lesi sikhathi sethu. Sesike sahamba naye kakhulu efika endaweni ekhuluma nabantu abasha silubona ushithi. Ngiyafisa simlalele ngokukholwa nokulangazelela ukushintsha. Uyabona wozwa umuntu ethi kena mina ngimzwanga nje la mfundisi ade thini. I-problem ikuwo ngesikhathi uhleli phansi kuza ozokhuluma uthi uNkulunkulu Nkosi beka okuqondene nami kuloya muntu. Inkinga uhleli nje wena ulindele asikwazi ukwenza ngomlingo. Thandaza wena enhlizweni yakho ukuthi faka okumele kuze kimi kuloya muntu. Kukhona okuzoqondana nawe. So ke bazalwane ngiyacela ukuzothula umpostoli uMkhize bazalwane uqhamuka endaweni yasesikhawini. Ngahleka nje sihleli la nobaba Nkosi yamangazi. Nkosi yamukijime kakhulu baba. Maye oqhamuka koba umusa lokhu kwangempela. Sixoxa naye lapho baba uthi hey lo mpostoli lona uMkhize mase sikhuluma naye uthi hawu kanti ukhona la eduzane. Ngithi mina yebo baba. Uthi hey ngithi mina lo muntu kude leko ogoli ngilokhu ngilangazelela ukuthi ngelinye ilanga ngabe ngoke ngimbona. Mase ngithi cha ukhona umhlobo wami ngempela ulapha nje esikhaweni athi impostoli ngiyacela le conference abe khona. So ke bazalwane indoda nje kaNkulunkulu iqhamuka endaweni yasesikhawini. uNkulunkulu yamsebenzisa kakhulu hola ibandla lapha elikhulu elinendle enkulu lapha ekhoneni eMkhobosa elibizwa ngeHoly Ghost bazalwane. Uphinda sebenze endaweni njengenduna ngaphansi kobukhosi bakwaDube bazalwane.
uhlele igqokweni nje ezimbili, mawuhlele eduze kwakhe awuhleli nje eduze komfundisi, naye uyabopha lapha enkantolo yenkosi, angakuthatha kufake angakuthatha kufake ejele akubophe lokhu kwangempela. Futhi kuzoshumayela abantu ababophayo kuphela la.